Siyaphila. Ngivukelwa yila mazwi esakhuluma ngawo izolo, sikhuluma ngoNehemiya ukuthi emva kokuthi esetholile ukuthi indonga zakubo ibhidliziwe namasanga akhona ashisiwe, kuthiwa wakhala uNkulunkulu wamnxusa uNkulunkulu ekukhulekeni kwakhe kunalapho khona ethi khona wena Nkosi wathi baka-Israyeli uma bephambuka kuwe wena uyakubahlakaza, kodwa uma beyilandela imiyalelo yakho kanye zonke imfundiso zakho bekuthobela uyakubahlanganisa noma ngabe bakude bangakanani, kodwa wena uyakubaqoqa babe ndawonye. So kuthe makuhamba isikhathi-ke kubonakala yena uNehemiya enkosini, uma efika enkosini wenza umsebenzi wakhe njengenjwayelo, kodwa inkosi yanakisisa ukuthi engathi uNehemiya akakhululekile ngaphakathi emoyeni. Useyambuza ukuthi ngabe kuphi inkinga, useyasho uNehemiya ukuthi bengingakhululeka kanjani indonga zasekhaya ibhidliziwe namasanga akhona eshisiwe, kodwa into engiyicelayo nje kuwena Nkosi yami ukuthi nje ungiphe ithuba ngihambe ngiyolungisa indonga zasekhaya. Mhlasimbe kwesinye isikhathi kunezinto esifunayo ukuba nazo nezinto esifisayo ukuba nazo, kodwa inkinga sicelanga enkosini. Ngoba into eyasiza uNehemiya ekutheni yonke into ayicelayo ikwazi ukwenzeka ngoba waqala wacela enkosini. Mhlawumbe ngaphambi kwakho konke waqala wamnxusa uNkulunkulu, ekunxuseni kwakho uNkulunkulu wamkhumbuza amazwi akhe uNkulunkulu ayiwashile. So kubalulekile ukuthi masicela uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi bese siyamkhumbuza amazwi asipha wona. uNehemiya wayesezweni lokulahleka eboshiwe, lapha eboshwe khona babengekho abantu bakubo, kodwa kwathezwa amazwi wathi mayekhuleka uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu uthe masiyilandele imilalelo yakho wena uyakusondeza usibuyisele ndawonye sibe isizwe esikhulu. Ngakho ngaphambi kokuba ahamba ayowakhe ucela into eyodwa uNkulunkulu ukuthi kubona bonke abantu azohambisana nabo kuba abantu abasengqondweni eyodwa nalo msebenzi afuna ukwenza. So ngaso sonke isikhathi ngabe sinxusa uNkulunkulu kubalulekile ukuthi simkhumbuze ukuthi ngabe ngelinye ilanga wathini emazwini akhe. Ebese kokugcina kube ukuthini na ukuthi kubona konke sicabanga ukwenza, kubona wonke amaphupho esifuna ukwafeza, asenze isiqiniseko sokuthi siwacelile enkosini. Ngoba kwesinye isikhathi sinokwenza izinto kanti inkinga ukuthi asiyicelanga. Mhlasimbe besingayicela inkosi ibe nolwazi ngalento esiyifisayo, nayo iyokwazi ukusilekelela kulezi zinto esiyidingayo. Ngakho ngizosho njalo-ke namhlanje ekuseni ukuthi kusona zonke izinto esiyifisayo nesiyilangazelelayo nesiyicelayo masenze isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu simnxusile samazisa ngazo, ukuze masibhekana ney'nkinga sibhekana nobunzima ezokwazi ukusikelela akwazi ukusisiza. So ngaso sonke isikhathi kuyona yonke into oyenzayo unxuse uNkulunkulu. Uma uvuka ekuseni uyazazi izinto oy'fisayo, unxuse uNkulunkulu uthi Baba ngiyabonga, ngiyacela ukuthi kuyona yonke indlela yosuku engizoyihamba kube ngaphambi kwami, kungabi ukwenza kwami kodwa kube ukwenza kwami. Kuzona zonke iy'ngozi engase y'bhekane nazo kube wena ohamba ngaphambili ukwazi ukukuvikela. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ngayo sonke isikhathi yonke into esiyicelayo kube ukuthi uNkulunkulu kanye nenkosi yethu sesiyinxusile ngaleso zinto, ukuze yonke into izokwazi ukuhamba kahle ibe yimpumelelo. Alibonge igama lakhe. Amen. Ngicela sivalame. Baba wethu namandla uNkulunkulu ophilisayo mdali wezulu nomhlaba, Baba Nkosi siyabonga ekuseni ukubusa uNkulunkulu sawumnini amandla wonke. Baba akekho omunye besingamcela ngaphandle kwakho, nguwe wedwa uNkulunkulu ophilisayo. Baba Nkosi sesizwile izwi lakho Nkosi ukuthi uNehemiya yizwe inhlungu zazikhona, wayengenza ngokuthanda kwakhe asuka ahambe, kodwa kunalokho waqale wacela enkosini ukuthi akwazi ukuthi indlela yonke akwazi ukuhamba kahle futhi akukhonze ngendlela okuyiyona yona. Baba uyasikhombisa namhlanje ekuseni ukuthi kubalulekile ukuthi masivula amehlo ekuseni ebese siyacela kuwena ukuthi kubona konke okuzokwenzeka esukwini akube ukuthi inkosi uyazi ngakho nokuthi nakho konke futhi esikufisayo sokuswile wena uNkulunkulu wethu. Baba Nkosi simzwile uNehemiya umekhuleka kuwe, ushilo wathi uma siphambuka kuwe wena Nkosi uyakuhlakaza usise endaweni lapho esingaziwa khona singakwazi ngisho ukuxhumana, kodwa masibuyisana sihamba ngomthetho owasibekela wona wena uyakuhlanganisa usibumbanise uphinde usenze isizwe esikhulu. Baba Nkosi sihlangene nje lapha Nkosi ingoba sifuna ukuthobela imiyalelo yakho ukuthi khona konke esikwenzayo kube wena ohamba phambili, yona yonke into esiyifisayo kube ukuthi wena uyazi
ngayo, ngoba wena ushilo wathi masibumbene sihlangene Nkosi kuwukuthi ngempela Nkosi sisezweni elilodwa wena uyakuhlala ube nathi, ngoba ushilo wathi masihlangene sibabili sibathathu ngezwi lakho wena uyakuba nathi. Ngakho-ke Nkosi nangalesi sikhathi sizocela nje ukuthi usuku sekuqala Nkosi mangabe ukuthanda kwethu kodwa kube ngokuthanda kwakho, uthi kukona konke sikufisayo Nkosi kungenzeki ngentando yethu kodwa kwenzeke ngentando yakho, noma sekungasenzekanga namhlanje Nkosi kodwa nje mawukhona wena uNkulunkulu uhlezi unathi njalo. Siyacela-ke Nkosi ukuthi uqhubeke njalo usiphe amandla ukuthi lapho sesiqala khona sesakha uphinde wakhe kanye nathi, usiphe amandla ukuba sikwazi ukufinyelela Nkosi ekutheni konke sikufisayo kuphezeke kube yimpumelelo. Konke lokho sikucela ngayo indodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha.